Sanibonani sanibingelele emakhaya. Uyanibingelela umkhulu Bendlala. Ngithi sanibonani. Ngithi lapha namuhla ngithi kancane nje ngithi ukuvela noma sixoxe noma ukubonisana. Yeah. Mangikhuluma ngokubonisana suke sikhuluma ngezinto ezimalunga nokuxhumana nokunyanga. So khona into engilahlekisayo manje la ebunyangeni kancane. But lento le ngiyayifuna but angikhoni ukuyithola. Yazi kunabantu abaningi kakhulu abakhulumayo, yazi bayakhuluma manje. Bayakhuluma manje umuntu wakhona uzibuza ukuthi yena lo muntu makwazi yena ukutshela abantu ukuthi wena ungahambi kuleya nyanga ngoba leya nyanga le ayinayimoto, ayinamuzi omuhle, ayina double story. Wena kuze ufike lapho ufike njani? Ngoba phela nawe uze ube kuleyo level okuyo ubeke yibo abantu. Manje usho kanjani mawuthi abantu mabajaje inyanga? Yes, siyazibona izinyanga eziningi la ngaphandle, amaqola amaningi ahamba ngezimoto ezinkulu ezinzima, and then noma imoto yakho ungazoyicamanga ukuthi le moto inyanga yenyanga le. Ngeke uzucamanga, ngacamanga ukuthi mhlawumbe noma uqhamukayo nepresident noma iminister noma umuntu ophakamile ohigh. So masila ebunyangeni la sikhushula ngabantu bafethu, leyo nto leyo masingayikhohlwa noma ukuyishiya. Lento le ngiyayizwa mina mani. Ukhona umunye ubaba okhulumayo lapha, ngazi ukuthi ungaseLimpopo noma ngwakuphi baba, uyinyanga ngiyambona uhamba ngamalazi cha, unomuzi omkhulu. Yena kuze afike kuleya level afike kuyo, ufike kanjani? Maye kwazi yena ukuthi akhulume ukuthi abantu mabajaje zona izinyanga, ufike njani lapha? Akafika ngabo bona abantu, ufike ngabantu kuze phela lapha. Akavelanga phela wavela wafika wathi mina ngiyinyanga nezimoto nginani cha. Masilungiseni izinkulumo bafethu. Madlule kuloko bengithi mangidlule nje kancane ngimdlulisele. Bafethu, izinto ziyenzeka. Izinto ziyenzeka kuya ngokuthi wena ukholelwa kini, kuya ngokuthi wena ubelieve kuyini. Yini into okholelwa kuyo, yini into obelieve ngayo. Bafethu, umuntu lo wesifazane, lo umuntu wesilisa, le imfene le. Lento le iyakwazi ukuthi yazi ngiyahleka ngoba ngibona abantu abaningi man bakhona abangi-understandayo ukuthi la kulo line engihamba kuwona ngihamba kophu line, ngoba ezinye izinto ngeke zisizikhulume kakhulu emafonini yabona ngoba ziyazila. Lento le kuyimfene le, noma imfene noma uzoyibiza wena kuzophuma kuzo uyibiza ube imfene noma inkawu ukuwe umuntu, indoda, umfazi. Manje masiyokhuluma ngobuthakathi noma sikhuluma ngobuloyi, suke sikhuluma ngezinto ezijulile ezideep. Angazi ukuthi lento ngiyikhuluma niyayizwa. Suke sikhuluma ngezinto deep, but iqiniso ngeke uze ulithole. Ngiyafunga ngiyagomela. Uyangibona mina? Yimi lo uGobindlala lo akhuluma. Ngikhuluma nani nabantu bami engingithandayo. Ngiyanithanda kakhulu. Angifuni ukuthi nilahleke shem. Angifuni ukuthi nibhayiziseke ngoba vele esikhathini samanje sesiyabona nje ukuthi yonke izinto ezenziwayo style. Why singaphindeli kundalashi? Siphindele ku way back. Senze izinto zangempela, senze izinto zamaqiniso. Sehlulwa yini? Ukuthi manje sesibona sebathatha uMandela bababeka kuyo yona imali ukuthi hayi kwasuka uDe Klerk. Bathatha uMandela bambeka imali kumele ukuthi manje makuqhatshazwa abantu manje. Yiyo i-allowance leyo ukuthi dlalani ngabantu. Umbuzo wami ngithi mina lento engiyishoyo ngayiphinda 10 times noma ka100 times. Ngithi lento le mina engikhuluma ngayo mawufuna ukuyibona noma ufuna ukuyiprove amandla wayo ukuthi amandla wayo mangakanani, you are welcome. Ukhululekile ukuthi ungeza la ekhaya noma ungithinte efonini, ungasangibuza imibuzo, ungitshele wena kuphela ukuthi mkhulu kulezi zinto ngokubone uzibekile mina ngithanda lokho. Yes, kukhona okwamagona, yes siyabanika abantu amagona umuntu kodwa kunesimo sento sesilwane. Inyanga ingathatha into ukunikeze yona mara ngeke kutshela iqiniso. Uzawuthi mosowuhambile uyohlangana nezinkinga. Ma-South Africans, bantu bakithi, bantu basekhaya, ngishaya izandla phezulu kwenu, ngishaya izandla ngibuyelela. Ngithi bafethu, supportani ama-video wami, landelelani umsebenzi wami ngoba kukhulu enizokuzuza lapha. Mawukuthi izindlebe nizozivula and then bese niyamamela, ngicabanga ukuthi konke kuzokuphilile. Ngithi South Africa, ngithi ilizwe lakithi,
Ngiyanithanda, angeke ngisakhuluma ngaye-ke uRamaphosa ngoba simbeke eceleni. Angikhulume nabantu base-South Africa, abantu baseMzansi, ngoba kuyibo abantu abaney'nkinga, laba yizicebi. Dankie, ngiyabonga.